Awupheli umsindo ngengoma ehlukanisa unyaka njengoba-ke kuvela njengamanje ukuthi-ke owaziwa ngomphathi wokhozi noma-ke obe uproducer wazo zonke iy'nhlelo laphana okhozeni owaziwa ngoSibongo Ngcobo. Kuvele ukuthi ususpendiwe ngane zakwethu. Lokho kulandela ingoma ehlukanisa unyaka esiteshini somsakazo uKhozi FM. Usuphoqe izikhulu zomhlangano yokusakaza i-SABC ukuthi zifikele mathupha ukuzophenya ngomsuka wale ndaba okuthiwa isidale ukungangenami kubasebenzi besiteshi esiseThekwini. Ngokuthola nje kwengosi yeni iGuluva TV, izikhulu ezengamele umsakazi SABC uNada Wotshela noSiphelele Sixaso zihlangana nabasebenzi bokhozi ngesonto ledlule. Umhlangano okuthiwa ubudle ngokushuba nje. Imithombo yeGuluva TV ngane zakwethu thola ithuba belikhishwe laphana bekuwukuthi abasebenzi bonke bekhuluma ngokungenami nokungaphatheki kahle kwabo. Lokhu kulandela nokuthi kube khona izikhawu eziningi lapho khona abasebenzi bekhala nasezinkundleni zokuxhumana bezwakalisa ungaphatheki kahle. Abaphathi bokhozi Sibongo Ngcobo, umphathi wezinhlelo uPhili Maseko nomphathi wezokukhangisa uLwazi Mthabela kuthiwa bacelwe ukuthi bangabi semhlanganweni. Kuthiwa yilapho ithimba lezomculo lizwakalise ukukhala ngendlela izinto ezenzeke ngayo ngomncintiswano ingoma ehlukanise unyaka. UZiyanda Mthembu ubuza ukuthi kungani bevalelwe ngaphandle ngento ethinta umculo ekubeni kuyibo abengamele umculo odlala esiteshini. Uze waveza ukuthi ingoma kaKhuzani umjolo lowo apike kuyuluve yayisadlale kathathu kuphela ngaphambi kokuthi ingene ku-top 10 yezingoma ezihlukanise unyaka, into engakaze yenzeke, kusho umthombo. Ingoma kaKhuzani ethi umjolo lowo kuyiwo edle umhlanganiso. Omunye umthombo nawo oqinisekisile ukuthi kuvezwe ukuthi ingoma yayisadlale kathathu. Uthe uZiyanda wayezwakala ecasukile, okungenzeka ukuthi mhlawumbe abantu abalaleli basola bona ngokwenzelela. Omunye uthe esinye isikhalo kwaba ukuthi phambilini abasebenzi besiteshi bahlangana ndawonye noma bebehlangana ndawonye bekhethe iy'ngoma zabo bese ziqhathaniswa nezivotelwa ngabantu kuze kukhethwe i-top 10. Nyakenye bekuwavotwa kuphela. Abalaleli bathumela ama-SMS. Omunye umthombo uthe esinye isikhalo kwaba ukuthi ayikho indlela eqondile umncintiswano ohamba ngayo ngoba abalaleli batshelwa izinto ezahlukile iminyaka yonke. Abaphathi abakhulu okunye abakwenzile ukuthi banike uSibongo iy'nsuku ehlezi ekhaya engeze emsebenzini njengoba kusaqhubeka uphenyo lwangaphakathi. Ukhulumeli SABC uMoni Siyopela uthe kuyayikhathaza SABC ukubona kuvumbuka imikhankaso yokuthola amaphutha kwingoma ehlukanisa unyaka Yokhozi FM. Njengazo zonke izinhlangano, SABC iba nemhlangano yokuthuthukisa imikhankaso yawo. Lokhu okusho ukuthi ukushaya amanzi. Ngakho kumele kuvele kodwa ukuthi imihlangano yangaphakathi ngeke kukhulunywe ngayo edlangalele. Ngakho abaphathi ngeke beze baveze imininingwane ngemihlangano nabasebenzi kumuntu noma abezindaba, kusho umnomi. Uthe akulona iqiniso ukuthi ingoma kaKhuzani yadlala kathathu esiteshini. Iqiniso ukuthi ingoma yafakwa kusenesikhathi ukuze kwazi ukuba negunya lokuba ingxenye yomncintiswano. Icelwe imigomo nemibandela yemncintiswano wangayiletha ngaphandle kokuthi yadalulwa. Kanti uqhube wathi abaphathi bafuna ukubeka kucace ukuthi ingoma ehlukanise unyaka akuyona into eyenziwe ngumuntu oyedwa, into eyenziwe ngokubambisana kwabaphathi, ithimba lokukhangisa nelomculo. Njengenjwayelo awukho umncintiswano isiteshi esiwuqala ngaphandle kokuveza imigomo nemibandela emoyeni. Ngane zakwethu, indaba le kaSibongo Ngcobo ike yakhulunywa iy'khathi ey'ningi. Ngiyakhumbula uma uthi umdala ekhaya udaba saliveza la ukuthi kuvela ukuthi uSibongo Ngcobo uyenzelela uma ngabe kuza ngaKhuzani, kanti ziningi iy'ndlela noma izinto asezenzile ukwenzelela ey'ntweni ey'phathelene noKhuzani. Saye saveza nokuthi uSibongo Ngcobo uyathinteka ekuwineni noma kuba ey'malini zakwa-Standard Bank ekuyizona ezayiphathelene noKhuzani. Engingasakhumbuli kahle ukuthi zayingene kanjani indaba y'mali, kodwa uSibongo Ngcobo nabo uKhozi nabakwa-Standard Bank uyathintana nabo, kanti futhi inkulu indaba
ephathelene noSibongingcobo nokhwabaniso ebelukhona enkundleni eyaziwa ngoKhozi FM. Ngane zawethu uSibongingcobo ususpendiwe emsebenzini woKhozi FM. Abantu balivezile kulaba ulaka labo laphana enkundleni eyaziwa ngoTikTok, njengoba sazi ukuthi kuyaye kube nemibono eminingi isikakhulukazi abantu abayivezayo mangabe kuthinta inkundla noma kuthinta izinto eziningi eziphathelene namaqhawe abo. Abantu abaningi abakhombise ukujabula noma ukwenama ngokuvela kobufakazi bokuthi uKhuzani ingoma yakhe ukuze ingene noma kube nokhwabanisa ukuze igcine iwina laphana, njengoba ke abalandeli bembangi yakhe uKhuzani bakamthandeni bebekwazi ukuthi beyivikele bethi ingoma le kaKhuzani uKhuzani cha uyivotelile noma kube nokhwabaniso olube khona. Mina ngane kwethu ngiyafisa nje ukuthi njengoba sisaqhubeka sisakhuluma kanje nezivulo lakho mayelana nodaba, akekho umuntu ojabulela ukuthi umsebenzi uphele noma kukhona umuntu ojabulela ukuthi ube nomuntu ophelelwe umsebenzi, kodwa kuye kube kuhlungu mangabe kuukuthi umsebenzi uphela nje vele bekunokwenzelela noma bekunendlela yokuxhaphaza noma yokwenzelela ebikhona ngaphakathi, njengoba ke kuvele izinto eziningi njengamanje ukususpendwa kaSibongingcobo. Njengamanje isizinda sekuwukuthi ube nokhwabaniso olukhulu endaweni yokuhlukanisa unyaka, lento ke ekuyiyona engaphiki njengamanje ngoba ivezwa imithombo eminingi ekuyiyona ethembakele. Njengamanje kushiwo kwathiwa abaphathi boKhozi noma-ke abaphathi be-SABC bayile khona mathupha e-Auckland Park eseThekwini, njengoba-ke bafike bayitholela kubasebenzi noma kubasakazi ukuthi cha ngabe nisaphathene kanjani la ekhaya noma-ke ukusebenza kubambisene kanjani. Kuyavezwa futhi ukuthi cha abasebenzi bakuvezile ukungenami ngendlela-ke abasebenze ngayo noma ngendlela abasebenza ngayo nomphathi siteshi ekwaziwa ngoSibongingcobo, njengoba-ke kuthiwa akakethi ukudla amagrebhisi ngasekhaya kusacutshungulwa indaba yakhe. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bazokhumbula ukuthi kuzohlukana unyaka kube nobaba bevela laphana owaziwa ngo-Ndlovu, kuyena owaveza ukuthi cha mawukuthi kunendlela engaqondile kuyiyona eyenzeka ngayo laphana-ke oKhozi FM uzolwenza uphenyo olunzulu mayelana nendaba yokuthi kuhlukaniswe kanjani noma-ke kuvotwa kanjani noma kwenzeke kanjani ukuthi kube nokuvoteka okukanje. So uzokhumbula ngane zawethu ukuthi ingoma ebesembangweni ke umjolo lowo kaKhuzani ibibuye ukuthi uyayivotela kwesinye isikhathi ingavoteleki ngendlela ke ebekwenzeka ngayo. Mhlawumbe bekuye kube nosuku la uthola ukuthi uyavota khona uthola ukuthi ingoma ayivoteleki, kodwa ezinye ingoma ziyaqhubeka ziyavoteleka. Mina ngane wethu awamaningi awami ngiyafisa nje ukuthi noma sithi sikhuluma kanje kodwa kube ukuthi kwi-comment section asimile siyakhuluma nabanye baveza imbono yabo ukuthi lento le iyiqiniso elingakanani. Angiphika ngivumi njengentatheli mina ngimidliman, kodwa ke ngidlulisa umyalezo ekuyiwona siwutholayo njengomthombo, siphinde futhi sithathe nembono yenu njengabalaleli nabaphathi ekuyibona esinabo la enkundleni yokuxhumana iyaziwa ngo-YouTube. So ngane zawethu okwakho ukuthi ucomment lapha usho ukuthi ngampela lolu daba luzwa kanjani noma-ke njengoba usuluzwile lufika kanjani kuwena, ulizwa njengeqiniso noma ulibona njengephutha. Abantu bafuna ukubhodla ngeenhliziyo noma khona bafuna ukuveza okungasilona iqiniso. Abantu abaningi bajabule esikakhulukazi abangakuma-Right Nation, kanti abanye futhi abalwela iqiniso noma-ke abakhalela iqiniso oKhozi FM bajabule kakhulu ngakwenzeka noma ngesenzo esehlele uSibongingcobo. Kanti-ke ama-Blue Nation bengingakakuzi ukuphawula kwawo kulesi sikhathi njengoba-ke kukanje. Ngokujwayelekile siyayisibheke imibono masayidumabili njengoba namanje sikucela ukuthi mlaleli wami uma kuwukuthi kukhona la ungaboni khona kahle usazise sikwazi ukuthi nathi sithole ukuthi ngampela ingxenye yomlaleli wethu ayiphathekile kahle ngesenzo, ingaphathekile kahle ngesenzo yona isola ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi izinto zibhimbe kanje, njengoba-ke uSibongingcobo eze wasuspendwa emsebenzini. Ukususpendwa emsebenzini akuyona into encane, akekho umuntu ongajabulela ukuthi khona umuntu ophelelwe umsebenzi, kodwa kuyathusa mangabe usuphele ngalendlela yokuthi kuthiwa ingoba kuphathelene nengoma yokuhlukanisa unyaka. Abantu abaningi-ke bakhomentile laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Ngajabula nami mlaleli wami mangathiwa ufake uvo laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi nje uphatheka kanjani noma uzizwa kanjani ngendlela-ke kwenzeke ngayo. Njengamanje wakusabalela ukuthi uSibongingcobo ususpendele ukuthi ube
gxi noma ube nogcopho ekuvotelekeni noma-ke engomeni ebizohlukanisa unyaka. Ahlangana laphana comment section mlaleli wami, ngivumele ngibambe le video, ngivumele ngitshela ukuthi ngiyakuthanda, ngivumele ngitshela ukuthi ubalulekile, kodwa ungakhohlwa ukusubscribe, ulike ivideo yethu. Hlangana laphana comment section, mina ngivumele ngitshela ukuthi ngiyakuthanda, ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.